Sanibona, phinde nginibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umuhle obabazekayo uNkulunkulu wethu omdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu osekhazimuleni, uNkulunkulu ozungeze ama-elder awu-24 onezidalwa ezine lapha ngaphambi kwakhe, uNkulunkulu okhazimulayo usuku nosuku, izingelosi, amakherobi, amaserafi ahleze embabaza athi wena Baba ungcwele, aphinde futhi nangakusasa athi ungcwele, nangakusasa actually awadinga ukuthi azathatha usuku ukuze angcwelise igama lakhe, kodwa umzuzu nomzuzu ayalingcwelisa, isekhonde nesekhonde ayamngcwelisa. Ngaso sonke isikhathi mengabe nje bephakamisa amakhanda abo bathi ungcwele, baphinde baphakamise bathi ungcwele, baphinde baphakamise bathi ungcwele, ngoba ungcwele enkazimulweni, ungcwele uNkulunkulu ngephimbo lakhe, ungcwele uNkulunkulu ngezabelo zakhe, ungcwele uNkulunkulu ngezenzo zakhe, ungcwele uNkulunkulu ngendalo yakhe, ungcwele uNkulunkulu ngomusa ngaphezu komusa esawamkela ngoKristu uJesu athe memletha lapha emhlabeni noma memvumela ukuthi eze lapha emhlabeni, wakwazi ukuthi azofela izono zethu, wakwazi ukuthi ngekufa kwakhe sikwazi ukuthi njengamanje sikwazi ukuthi sinxuselwe sibe nompristi ongcwele osekhazimulweni, okuyena yedwa okwazi ukungena kuBaba, onguyena yedwa okwazi ukukhuluma noBaba, oyena yedwa okwazi ukusinxusela. Ngobani? Wakwazi ukuthi abe namandla, abe nesibindi sokuthi eze lapha emhlabeni azofela izono zethu. Bonke abaprofethi sebefikile, bonke abaprofethi sebefikile, izithunywa zikaNkulunkulu zaletha imiyalezo ukuthi hayibo bantu phendukani, hayibo liyeza usuku losizi, hayibo liyeza usuku lesigayigayi, hayibo liyeza usuku lobumnyama, hayibo liyeza usuku lenhlokoma, hayibo liyeza usuku lokubhujiswa komhlaba. Ngoba phambilini abantu basebone kakhulu, abantu basebenza izinto eziningekayo, abantu basebenza izinto eziningi ezibasusa kuNkulunkulu, ezicunula uJehova, benza izono zonke ngokwehlukahlukana kwazo, bephula imithetho yonke ngoNkulunkulu ngendlela angathandi ngayo. Kodwa uNkulunkulu ngokuthanda umhlaba, ngokuthanda abantu, wakwazi ukuthi aqhubeke abekezele, wabuzakala ukuthi ubani manje sezohamba ayosiza abantu lapha emhlabeni, ubani manje sizobafundisa, ngoba abantu baya ngokuya baba wethu, baya ngokuya izono, baya ngokuya bayehla, baya ngesingisi igama lithi baya deteriorate, ngokuya kulibele kushona phansi, kulibele kushona phansi, kunokuthi izinto zi-upgrade, izinto ziya-downgrade, kunokuthi izinto zinyuke, izinto ziyehla, kunokuthi abantu bakwazi ukuthi balapheke, abantu baya ngokuya baba wethu. Kufana nomuntu ozohlala esibhedlela, akumele ngabe uyakwazi ukuthi asizakale, akwazi ukuthi abe right, akwazi ukuthi alapheke, kodwa ubonakala ngazuthi isimo sakhe siya ngokuya siba wesi. Iqalaphi lento? Iqala engqondweni, iqala ekuthenini yena uzitshela ukuthini, uzitshela ukuthi uzoba right noma uzitshela ukuthi uzofa nokufa. Ife libele zitshela ukuthi yabo nje bengile ndawo shuthi ngizoba wesi, shuthi ngizofa nokufa, shuthi uzokwenza ku1 no2 no3, ezitshela izinto ezingekho, izinto ezirong, izinto ezingafanelekile. Ila ezoqala khona a-deteriorate, iqale khona ashone phansi. Kodwa yonke into idinga i-positivity, yonke into idinga ukuthi ngaso sonke isikhathi uzitshele amazwi alungile, uzitshele amazwi amahle, uzitshele amazwi eqiniso, amazwi afanelekile. Kodwa uma uzitshela amazwi angekho right, amazwi a-wrong, kuzoba yiwona athatha indawo, ngoba yonke into siyayibiza, yonke into siyayikhomanda, yonke into siyayilanda. Uke wathi omunye udade wethu nje, even noma imkhuhlane, sorry umama eshare i-testimony, uze wathi kufana nemkhuhlane uyawubiza wena mawuza ukuthi kuyahala lapha esifubeni sakho ukuthi yazi ngazi ukuthi ngene nomkhuhlane, uyawubiza ngaleyo ndlela owenza ngayo, uyawubiza umkhuhlane ukuthi usondele eduzane nawo, and then mase usufikile umkhuhlane, and then bese uyakuphatha ngempela ngoba wena olibizile lelo demon. Kahle amademon akhona ayabusa emhlabeni, agcwele, ahleli la ehleli khona, uwe osukayo uyolanda, uwe osukayo uyohlala nalo, uwe ulibizayo ngezindebe zakho. That is why imlomo yethu bantu baNkulunkulu ukwazi ukukhomanda, ukwazi ukuxosha yonke into, ukwazi ukuxosha indlala, ukwazi ukuxosha usizi, ukwazi ukuxosha ubuhlungu, ukwazi ukuxosha izifo. Ngoba even ezifo lezi HIV nanani, izifo engakwazi ukuthi ikhomanda because ila engqondweni yakho, it's like uyazitshela ukuthi nginesifo esokuthi, uphinde ufake lelo philisi, uphinde ulifake, uphinde uyibize lento, uphinde uyibize, uphinde uyitshele, uphinde uyikhomanda ukuthi hlala nami, ngiright, ngilungile, ngiyakuthanda ukuthi uhlale nami. Umuntu azayibize ngokuthi eyakhe lento. Yikho umuntu uNkulunkulu ehleze etshela kakhulu ukuthi singazibizi izinto ukuthi lento ubuthakathaka bami, ulento ave ngiwiki, ave ngiwukuthi nokuthi, ngoba the more ukwenza lokho, the more uyitshela leyo
nto, the more izohlala nawe, the more izozama, izokwamukela nawe ukuthi okay uyangithanda, okay ungowami. Ingakho kamadimoni ekwazi ukuthi abuse kanjena, sibuse abuse abantu, ingoba abantu bayawabiza athi ngiyayithanda into ukuthi ngiyathanda idimoni ukuthi bese lihlala nawe lizibusele ngokwempela nangempela. So bantu bakaNkulunkulu, yazi impilo kade nje namhlanje ngijula kakhulu nomoya kaNkulunkulu, hlale sixoxa ukuthi yazi ngempela impilo ngazothi ifilm, ngazothi imovie, zonke lezi zinto ebile siyibuka kumafilimu, siyibuka ema-movie, siyibuka kuma-sci-fi movies, siyibuka kuma-horror movies, siyibuka kuma-comedy, kuma-romance, zonke lezi zinto ngempela zinjalo. Kade ngihamba nje ngidlisa nje endleleni umoya kaNkulunkulu utshela kakhulu ukuthi kufana nendaba yokukhuluma engqondweni. Thola ukuthi uyambuka umuntu kwi-bioscope thizeni noma kwi-movie thizeni, emhlinzo yakhe nemqondo yakhe kukhuluma exactly, kukhuluma iphimbo lakhe, ingoba ingaphakathi lakho liyakhuluma. Leyo nto bantu baNkulunkulu i-real, iqiniso, kuba kanjalo. Ngokudlinza kwakho, ngokucabanga kwakho, ikona kukhuluma kwakho leyo, ngoba siyathola ukuthi ekhaya ezulwini the more ucabanga wena kufana na ukhuluma, inkulumo yakho nje iba out loud ngendlela eyisimanga. Yikho bantu baNkulunkulu kuyiqiniso ukuthi ama-movie nezinto zonke eziqoshiwe ezidlalayo zenziwe ngama-Freemasons, zenziwe ngabantu o-secret society, bonke o-Illuminati nani, ngobani? Kuthiwa they predict the future. Kahle kahle ingoba kwenziwe amadimoni nemimoya eyazi yonke into, eyazi yonke into yasekhaya ezulwini, yazi yonke into yasemhlabeni, ngoba le mimoya nalamadimoni afika qala lapha emhlabeni, kodwa azi konke kwasekhaya, azi konke futhi kwalapha emhlabeni, azi yonke into. That is why makudlala ama-movie kudlala izinto ezirile eziqiniso, kodwa abantu abangavulekile i-pineal gland, abangavulekile ngaphakathi, abangaqapheli, abangazi, abangaqondi, abantu ngeke baze banake, bazobuka nje ama-movie romance, babuke bahambe ngezinkaluko zabo. Kodwa wena osevulekile leliso lelesithathu lelokubuka izinto ngeso le-reality langempela leqiniso ngendlela eziyizo, uzokwazi uqonda understand ukuthi yazi ngempela lento edlala emovini kahle kahle iyona mpilo lena, kahle kahle iyona ndlela esibehave ngayo, iyona ndlela esenza ngayo, iyona ndlela imimoya ethola indawo yokuthi ibuse ngayo kubuntu nakubantu bonke, ngendlela bona benza njani, abavuma ngayo nemizimba yabo, abavuma ngayo nengqondo zabo, abavuma ngayo ngezandla zabo, abavuma ngayo ngenyawo zabo, abavuma ngayo nendebe zabo, abavuma ngayo yonke into uJehova umdali wezulu nomhlaba ababusise ngayo, ngoba konke uNkulunkulu asibusise ngakho bantu baNkulunkulu, usibusisela ukuthi senze intando yakhe. Izinyawo zakho ubusiswe ngazo ukuthi uhambe ushumayele ivangeli, makuthi umshumayeli, makuthi umfundisi, uyahamba ngazo, wehla wenyuka, ukhulekela abantu, wenze zonke izinto. Izinyawo zakho ubusiswe ngazo ukuthi wenze konke okufanelekile, makubele uhambe uyozithengela igrocery, uhambe uyothenga igrocery. Izinyawo zakho ubusiswe ngazo ukuthi uhambe ukwenze konke okufanelekile odinga ukuthi ukwenze. Amadolo akho lalela, awukhothamela esabe, aguqele uJehova ngaso sonke isikhathi. Angiyiphathi-ke izandla zakho ezokwenza yonke into, whether uyawasha, whether uyacleana, whether uyapheka, whether uyapheka, ufunda incwadi engcwele. Lezo-ke umsebenzi wezandla zakho, umsebenzi wakho uyabhala, umsebenzi konke uyakwenza ngendlela efanelekile, nangesikhathi, nangomzuzu, nangesabelo osiphiwe uNkulunkulu. Izindebe zakho angiyiphathi-ke yazo zihlalela ukuthi zibe izindebe zikaNkulunkulu, ukhuluma amazwi eqiniso, ukuthi uNkulunkulu masefuna ukufika, sefuna ukukhuluma ngomoya wakho eqiniso. That is why ethe imizimba yethu iyithempeli liyidokoto likamoya weqiniso, engabele senze nanoma yini ngalo. Ngobani? Uma senze nanoma yini ngalo, uzotholakala uNkulunkulu efuna ukusebenzisa umlomo wakho kule ndawo, ngalesikhathi, ngalomzuzu. Wena utholakala ngezindebe zakho, ukhuluma ezinye izinto, ukhuluma uyahleba lapha kamakhelwane. Indebe zakho ngeke sakwazi ukuthi zikhothamele zisebenzele uNkulunkulu. uNkulunkulu uzofuna ukuthi asebenzise amehlo akho ukuthi ukwazi ukuthi ubone lapha kamakhelwane ukuthi hayibo, yazi banenkinga lapha yana, ngeze ukuthusi wakhona uyagula nanani, ake ngihambe ngiyosiza wena. Mbhizi amehlo akho abukana nephone efonini, abhizi amehlo akho abukana nama-series, abhizi amehlo akho abukana nezinto ezingalungile ezingekho right. That is why amehlo ethu sibele siwahlambulule njalo, indlebe zethu siyihlambulule njalo. Indlela zakho kumele zilalele okufanelekile, zilalele ngokuthula, zilalele kuyiqiniso. Kodwa izindlebe zabantu zihlalele ukuthi zifaka ama-earphone, zifaka ama-headphones, zifaka ama-headsets, zifaka zonke lezi zinto, bese izindlebe zakho ugcina ungayizwanga into efanelekile ekumele ukuthi uyizwe ngaleso sikhathi, ngaleli thuba, nangalo mzuzu, ngendlela uNkulunkulu akhola ngayo, nakusiza ngayo, nathanda ukuthi kufezeke ngayo ngaso sonke isikhathi. So bantu bakaNkulunkulu, kubalulekile ukuthi siqonde, sazi ukuthi uNkulunkulu usithathile wasibeka lapha emhlabeni, esibekela ukuthi sizoba imizimba yakhe,
sizoba izisebenzi zakhe, ikakhulukazi kwizithunywa zakhe, ngoba uthunyelwe ukuthi uzofezekisa umsebenzi kaNkulunkulu. Sithunyelwe ukuthi sizoshumayela abazalwane bangcwele bonke abantu abamukela uNkulunkulu ngalesikhathi sokugcina esiphila kusona njengamanje. Asisekho isikhathi sokuthi libe lushona le nale, ubhizi uthanda abantwana, uthanda imindeni, uthanda imali, uthanda izinto, uthanda konke, uthanda ukudla, uthanda zonke izinto ezahlukahlukene. But isikhathi sokuthi manje wenze njani, uthande uJehova ngaphezu kwayo yonke into, uthande uNkulunkulu ngaphezu kwayo yonke into. uNkulunkulu akutshale kakhulu enhliziyweni yami namhlanje. Ngithanda ukuthi sikhulume ngako ukuthi ngesikhathi ayothi uKristu, sukani nina benzi bokuba angikaze nganazi. Yazi ngobani? Ingoba abantu abanawo umoya kaNkulunkulu ohlala nabo nsuku zonke. Wakwathi udadewethu Sister Celestial, umoya kaNkulunkulu uhlala nawe everyday, uphupha everyday, uphupha nsuku zonke. uNkulunkulu ukhuluma nawe everyday, uxhumana nawe. Ukhona yini umzali okuphela usuku angaxhumananga nengane yakhe? Ukhona yini umzali okuphela usuku angakhulumanga communicate nengane yakhe? Cha, akwenzeki. Kodwa bahlezi bekhuluma ngobani? Umzali, bayaxhumana, communicate, bayazana, bayathandana, bayasizana. Kwenzeka zonke izinto efanele. Ngisho kuthiwa ushadile, uhlezi umdinga umzali wakho. Ngisho kuthiwa uhlala le kude, uhlezi umdinga umzali wakho. Kodwa kuyenzeka abantu thola ukuthi bayahlukana nabazali babo, bayabashiya, bayihlalele bodwa ngendlela abahlala ngayo, bahlala ezindaweni eziningi ezahlukahlukene lapho bethola khona ukusafarisha. Kodwa ngisho kuthiwa umdala kangakanani, masubuyela kumzali wakho engakunikeza ngisho yonke into oyifunayo. Ngisho kuthiwa usushadile, mawufika ukuthi yazi mana kwesami ngibe nenkinga emsebenzini kule nyanga, ave ngilambile umzali wakhe engakhipha ngisho imali yakhe yepension akuthengele igrosa. Umdala uno 47 years unjalo. Kodwa abantu bakwazi ukuthi bashiye abazali bahambe boba amaphara bahlala emgaqweni. Bakwazi ukuthi bashiye abazali bahambe bohlala kamfana, bashiye abazali bahambe bohlala ezihlobeni, bahlale kuphi kuphi. Ungazi ukuthi kungani, ungazi ukuthi kanjani, ngoba umzali uyena ongakunikeza uthando lweqiniso, uthando lwangapheli, uthando olungapheliyo olungakhokhelwa ngisho ukukhokhelwa. That is why sisafarisha kangaka. That is why abantu behlupheka kangaka, that is why abantu bebhekana nezinto eziningi ezahlukahlukene kangaka, ezithe chithisa emhlabeni, ngoba bashiye abazali, bashiye abondli babo, bashiye abaluleki babo, bashiye odokotela babo, bashiye othishela babo, bashiye the comfort zone yabo, bashiye izimpahla zabo, bashiye zonke izinto zabo, ngoba umzali uba yiyona yonke into. Uba udokotela uyena ukutshela ukuthi mntanami ngizokulapha, mntanami ngizokusiza kanje kanje. Uba uthisha uyena ukufundisa isukela usumncane, akutshela ukuthi gqoka kanje, hamba kanje, enza kanje. Uba ngumondli wakho, akunakekele, uyena ukunikeza yonke into oyidingayo ngaso sonke isikhathi. So bantu bakaNkulunkulu, the reason why uKristu ayothi bebuye athi sukanini nabenzi bokuba angaze nganazi, ngebanxa ukuthi amakholo amaningi awazi ukuthi kumele ahlale nomoya kaNkulunkulu ozokhuluma nabo njengaso sonke isikhathi, ozotshala amazwi enhlizweni yabo, ozohamba nabo endleleni uqondiswe. Ngoba uNkulunkulu esehlala nawe, umoya kaNkulunkulu usuhlala nawe, uyakutshela ngisho nokuthi ugqokani, uyakutshela nokuthi phekani, pheka kanjena, enza kanje, idla kanje, hamba kanje. Yazi into ezokusiza ukuthi nokuthi ungagibeli namhlanje, ukwenze ngisho uzumeke, ukwenze ngisho ukuthi ube nenkani ukwenza into. Uyibona na ukuthi ezilento kumele ngiyenze, kodwa ube nenkani ingenzeki. Uzobe realize ngesikhathi ukuthi yazi bengeke kuze kulunge vele. Mose mbonga uNkulunkulu, inkosi ngiyabonga ezingisizile. Yazi inkosi avuna uthando, ngoba umoya kaNkulunkulu mohlala nawe kumele nibe ne relationship, nibe nokuxhumana nsuku zonke. Kodwa amakholwa ayazi ukuthi akholwe kuphela, azoya aya esontweni bese lifundile iBhayibheli bese yaqhubeka nempilo yawo. Ngaleyo ndlela awuxhumene noNkulunkulu, awuxhumene noKristu, awuxhumene nezulu, awuxhumene futhi awenzi ngokuphelele ngokwenza intando kaNkulunkulu. So bantu baNkulunkulu, into ebalekile, into ekumele siyazi ukuthi asixhumaneni nomdali wethu, asixhumaneni noJesu Kristu, asixhumaneni nomoya weqiniso. That is why siyaleza uKristu ukuthi basizalwe kabusha, ubhabhadiswe, uhlambulule enyameni, bese uyafa wena, kufe igama lakho, wena noluthando wakwamkhize afe unoluthando wakwamkhize, bese kuphila unoluthando lo othandwa izulu okhethekile, bese usubhabhadisiwe, bese usuhlala usuwamukela umoya kaNkulunkulu lo ozoqondisa endleleni, ukutshela ukuthi yabo nje usafaka inkophe, khipha leyo nto ngiyifuni namadimoni. Lo zokutshela ukuthi njengoba usafaka inzipho, khipha leyo nto leyo, amadimoni azokhola. Njengoba usaluka ekhanda, qaqa leyo nto uyilahle, ungaphindi uyifake ekhanda lakho. Njengoba usagqoka ibhluke, ungaphindi waligqoka ibhluke, ngoba wesifazana akagqoka wesilisa. Umoya kaNkulunkulu oqondisayo, umoya kaNkulunkulu ohamba nawe, umoya kaNkulunkulu okusizayo, umoya kaNkulunkulu okululekayo, umoya kaNkulunkulu okwenzisa zonke izinto ngendlela efanelekile, ezocwecwa wena, ezolungisa wena, ezokwenza ukuthi wena ufinyelele kuphi ekhaya ezulwini ngelinye ilanga. Okuyindlela ekumele sihlale njalo siqikelele ukuthi siyaxhumana ini noKristu,
siyazana yini naye, siyayenza yini intando yakhe, ngoba into ehlalela ukuthi siyenze ukuthi silingise yena uKristu, ukuthi yena wafika wenza lapha emhlabeni, wafika wahamba kanjani, yena wafika lapha emhlabeni wayenza intando kaBaba uNkulunkulu, wakwenza konke okuthandekayo enkosini, wakwenza konke uNkulunkulu amyaleza kona, wagcina konke ngendlela efanelekile nangokusizwa nangokukholwa. Nathi ke uthe sehamba wangashiya sodwa kodwa washiya nomduduzi, umoya weqiniso. Lo moya weqiniso lo iwona ke kumele sihlazi njalo silungise imizimba yethu ukuthi uzohlala nathi, ukuthi uzosisiza, ukuthi uzosihola ezindleleni zonke sihambele, ngoba na umoya weqiniso ayingoba mhlawumbe usisiza ngoba nakho uwona ohlakaniphile, cha, usuke uthathela kukaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uyalezayo namhlanje ukuthi hamba umtshele usibanibani wakasibanibani ukuthi akenze 1 2 3, hamba umtshele ukuthi akahambe kule ndlela, hamba umtshele ukuthi akavangele lana la, hamba umtshele ukuthi akahambise umkhuleko lapha, hamba umtshele ukuthi akahambe yosiza lapha, hamba umtshele ukuthi akenze 1 2 3, bese yafika umoya kaNkulunkulu ufika utshale lokho, ngathi uzofika ngephupho ngitshengisa usuku lakho ukuthi luzohamba kanje kanje, kuthi uhamba endleleni uthi yazi ngiyiphuphile lento, yazi kade ngazothi ayiqala kwenzeka lento, kade ubuyibonile ebusuku iqale yenzeka. Ezwi kamoya watshengisa ukuthi kuzomela kuzokwenzeka 1 2 3, kuzomela ukuthi uhambe kanje, waphinde ukhola umoya kaNkulunkulu wahamba ngayo leyo ndlela. Ngaleyo ndlela uyaxhumana ngale nezulu, ngaleyo ndlela uyayenza intando kaNkulunkulu ethi uNkulunkulu asiyenzeni insuku zonke, bese sihambe ebukhoneni bakhe silinde ukubuya kukaKristu. So abanomoya kaNkulunkulu abazosurvive lesi sikhathi sokugcina, abanomoya kaNkulunkulu abayobona umbuso wezulu, abayongena ekhaya ezulwini. So ngabe unawo yini umoya kaNkulunkulu? Ngabe uyayenza yini intando kaNkulunkulu? Ngabe uyagcina yini ubufakazi bakhe? Ngabe uyagcina yini konke? Ngoba into ayifunayo ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba. Deuteronomy 10:12 uthi manje ke Israel uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe ngaphandle kuba umesaba uJehova uNkulunkulu wakho. Ngabe uyamesaba yini, uyamkhothamela, uyaguqa yini mawukhuleka? Uyamesaba yini, wenza ngendlela efanelekile yini? Ugqoka kahle nje yini mawesifazana ugqoka izinto ezinde? Ushuqule mangabe umama, wemboze mangabe uyintombi, wenze indlela efanelekile ngaso sonke isikhathi. Ngabe uyamthanda yini, ngoba uthi simthanda ngenhliziyo yethu yonke, ngengqondo yethu yonke, ngamandla ethu onke, ngemphefumulo yethu yonke. Umphefumulo wakho ngabe unikele yini enkosini? Uthi inkosi thatha mina, thatha uqobo lwami nako konke kwami. Ngabe unikele yini inhliziyo yakho ukuthi ingalibele njalo ifuna izinto zezihlala, ifuna imali njalo, ifuna konke kodwa ifuna uJehova ngaso sonke isikhathi. Ngabe unikele yini ngamandla akho ukuthi usukwini wena umenzeleni uJehova, ngoba usuku nosuku kumele wenze something, whether ushumayelile, whether uvangelile, whether ukhulekile wakhulekela umuntu, whether uhambile unikelela abantu usiza, uwenzeni osukwini kulo 24 hours? Yini omenzele yona uJehova umdali wezulu nomhlaba? Yini olenzele lona izulu elithokoza ngayo? Ngoba sihlalela ukuthi siphendule imiphefumulo, siphendule abantu, sisize inqwaba, abantu bakwazi ukuthi bashiye ngempela izona, balahle ngempela ububi, benze intando kaNkulunkulu, babuyele ebukhoneni kaNkulunkulu ngokusizwa nangokuthanda inkosi umdali wezulu nomhlaba. Ngoba uNkulunkulu konke asimbulela kona akasimbulelela mahala, kodwa usimbulelela ukuthi kusinikeze ukuhlakanipha, usimbulelela ukuthi sisondele kuye, usimbulelela ukuthi senze intando yakhe, sikwazi ukuthi sisizane, silekelelane, siqwashisane, ebese sibuyela sihlale ebukhoneni bakhe ngaso sonke isikhathi. So ngabe siyakwenza yini? Ngabe siyayenza intando kaNkulunkulu? Ngabe siyaphila yini ubuzulu ezweni? Ngabe siyaphila yini ubungcwele? Ngabe sixhumene yini nezulu? Ilabo kuKristu abazile lapha emhlabeni, abaxhumana naye insuku zonke, abenza intando kaNkulunkulu. So qikelela ukuthi uyazingcwelisa, qikelela ukuthi wenza intando kaNkulunkulu khona uKristu ezokwazi, because if nazana naye each and every day kukhona into oyenzayo, each and every day khona into oyisubmithayo ekhaya ezulwini, ukuthi inkosi namhlanje ngenza 1 2 3, inkosi namhlanje ngishumayela imizi emibili, kule mizi emibili bakhala ngokuthi, kule mizi emibili banze 1 2 3, kule mizi emibili unesifo, omunye uyagula, kule mizi emibili omunye uyakhala, omunye akaqonde ngawo, omunye ukuthi nokuthi. Bese uNkulunkulu yakusiza, kuyaleza aqondise endleleni ukuthi okay, wena uzobasiza kanje, mina ngizokululeka noma ngizokuhola ekutheleni ukuthi ubahambele ngale ndlela, ubasize ngo1 2 3. Ube ne-relationship insuku zonke, sazi ukuthi ngale nkathi sikhuleka yithina esizakalisa amazwi ethu kuNkulunkulu angithi, bese naye kumele azwakalisa amazwi akhe, ngoba kumele kuxhunyana ngithi, ungabi uwena wedwa njalo umpongolozile njalo uwena okhulumayo, Nkosi ku1 2 3, Nkosi kuukuthi nokuthi, uhlezi ukhala, uhlezi ucela, uhlezi ufuna, uhlezi ulangazelela, kodwa uNkulunkulu mase ukukhuluma nawe wena umlaleli. uNkulunkulu uyakhuluma nathi ngezwi lakhe, uyakhuluma nawe ngomfundisi wakho, uyakhuluma nawe ngomprofeti wakho, uyakhuluma nawe ngayo yonke indlela, khuluma nathi ngamaphupho, khuluma nathi ngezibonakaliso, khuluma nathi atshale enhlizweni zethu ngaphakathi,
akukhulume nathi ngingaphakathi la akakhulume nawe ngqo uyakhuluma nawe khuluma ngezindlela zonke athanda ngazo ngendlela athanda ukuthi ufinyelele ngayo umyalezo wakhe ngaleso sikhathi ngendlela azi ngayo futhi ukuthi uzomuzwa ngayo so uNkulunkulu ukhuluma nathi communicate nathi each and every day ukhuluma nathi insuku zonke thina kumele siqikelele ukuthi nathi sidlala indima yethu siyamlalela ngoba yikho fele into ukuthi njalo umuntu uyakhuluma wena uthola nenithuba akukho mnandi nibabili ku relationship but awukhulumile umpongolozile yena umelalalelo mina ezami icelo mina okwami ukufisa ngoba uNkulunkulu ufuna simesabe ufuna simthande ufisa simkhonze umkhonze ngosuku lakhe longcwele usuku lakhe lesabatha ngoba uyalezile ukuthi usuku lokuphumula kumele siphumule ngalo ku-compulsory lokho kuyimpoqo ebese sigcina imiyalelo yakhe ke simple imiyalelo yakhe the reason why ngithi isimple imiyalelo yakhe ngoba isiza wena ngoba untshotshile wena ejele ngoba ungalikhumbula usuku lesabatha wena ubesiqhila kazi impela ngoba sonke singabantu siyakudinga ukuphumula siyakudinga ukujabula ngaso sonke isikhathi muba nabanye uNkulunkulu wena uzoba isiqhila hlabo labo uNkulunkulu ngoba ave behlukumeza nkosiyami izikhonzi zabo khokhi so 30,000 izinyanga lezi uyokhipha uyohlaba yoba hey ave bezigcila zabo ave besisafarishisa uNkulunkulu bakho yini odokotela ave bekusafarishisa njalo ngenyanga miliyoni landa amaphilisi ngoba uNkulunkulu wakho wena so bantu baNkulunkulu uKristu uzele abangcwele abaxhumana nezulu insuku zonke akutshele kakhulu ngifundise kona namhlanje uNkulunkulu ukuthi mahlale njalo sixhumana naye mahlale njalo sixhumana nezulu the reason why eshele izini lakho ukuthi ngelinye ilanga uyothi suka nina benzi bokuba angikaze nganazi ningobani nina ingoba abantu abaxhumana naye athi umuntu mina inkolo yami isengqondweni all right mina inkolo yami isenhlizweni all right athi mina ngidinga uye enkonzweni all right athi noma ngile enkonzweni vele mangizile umfundisi mangifundele yena iBhayibheli ayili right noma ngasala esontweni noma ngasala all right it's okay azi ukuthi uKristu yokuphika ngelinye ilanga azi ukuthi uKristu uzothi akakwazi ngoba uxhumane naye ngoba awumbuza ukuthi Nkosi ngingakwenzelana namhlanje Nkosi ngingenza kanjani Nkosi ngayilungisa kanjani ngayicweca kanjani Nkosi ngishodaphi Nkosi ngenzani ngoba ile ndaba abantu baNkulunkulu ifana nawe ne-relationship yakho nomunye umuntu ne-relationship yakho nomzali wakho ne-relationship yakho if uyisebenza kaNkulunkulu ifana nobudlelwane bakho nobulungu wakho kumele hleze ubuza ukuthi ngisenza kahle ngisenza ngakho yini ngoba sihamba sijwayele sijwayele kabe senze umathanda kodwa mokuxhumana uhleze ubuza uhleze ulangazelela uzosizwa uzokwenza kahle uzolungisiswa uzolungisiseka ngokuvuma kwakho ngokwenza intando yaNkulunkulu bese liyaphelelisa icebo laNkulunkulu and then uKristu yothebuya bese yakuthatha ke nawe ngoba ubungu wasezulwini vele ola lonke ubunza intando yaNkulunkulu vele ola lonke so bantu baNkulunkulu masazi siqonda ukuthi izintweni zonke konke kulele kithi konke kulele kithi ukuthi sisebenza kangakanani konke kulele kithi ukuthi sikhandla kangakanani konke kulele kithi ukuthi siyaxhumana yini nezulu noma senza njani noma senza kuphi noma siphila yiphi impilo so asingabe yamakhola aSunday angesabatha but inkolo ayibe into ensuku zonke kube ukudla sinkwa sangemihla ngemihla izwi kaNkulunkulu uziphakele lona njalo uziphakele emphefumulweni yabo njengoba inyama yakho uyiphakela kusena ngithi parish uyiphakele emini uyiphakele ntambama nomphefumulo wakho udinga ukuthi uphakele exactly the same way udinga ukuthi uphakele njalo izwi kaNkulunkulu ngoba wona usuthi ngophuthu wona usuthi ngestampu wona usuthi ngamasa usuthi ngeaphulo usutha ngezwi kaNkulunkulu elithi inhliziyo yakho mayingakhathazeki so ukhathazekelani wena ukhathazekelani ngekusasa ngoba uthi uKristu ungakhathazeki ngekusasa khathazeka ngenamhlanje inkathazo yakhe okwakusasa khululeke mina ngizokhathazeka ngakho mina ngizokwenzela ngoba ngiyazi ukuthi wena udingani wena ungayitshela ukuthi udinga lokho kanti cha izifuno nje kuphela wena ukudingayo ukudla nezambatho kuphela lokho kunye uyazifunela nje kuphela izimoto izindlu uyazifunela nje kuphela izifuno nje leyo into amagogo alelizwe azosala emathuneni izibuswa amademoni vele so bantu baNkulunkulu obalekile kumele sikwazi siqonde ukuthi uKristu uzobuyela akade bexhumana nezulu insuku zonke abakade bazana naye abakade benza intando kaBaba uNkulunkulu ohlala ekhaya ezulwini ngoba uKristu wakudela konke ekudelela ukuthi sizokwazi ukuthi nathi sifumane umbuso wezulu that is why ifa leli elomhlaba wakhe ifa lakhe efuna ukuthi asabele nathi efuna ukuthi nathi siphile impilo engona phakade efuna ukuthi nathi sithole umbuso wezulu
efuna ukuthi nathi siphulukiswe, efuna ukuthi nathi sibuse. Singabantu sivele sithathe sibeke phansi, kanti izulu lisifuna ukuthi sibeka le phezulu, lifuna usibeka esicongweni. Funa ukuthi udle kahle, funa ukuthi uphile kahle, funa ukuthi ube muhle, funa ukuthi uhambe kahle. Kodwa thina sizibekela phansi sithi ayisincamela kona kwalapha emhlabeni, sincamela wona amaphilisi, asiphilisa isikhashana, kodwa uNkulunkulu ethi ngizokuphilisa mina kuphela inyanga lento ingaphindi ibe khona. Wona uncamele lokho kwesikhashana, uncamele lokho kuzokukhiphisa imali. Kufana nabantu abaningi, yazi uNkulunkulu sekwabeka lesibonelo nje ngezindle ukuthi ufana noNkulunkulu uzokulethela izinkwa eziwu-10 ey'bambela ngesandla, uzokulethela mahhala. Wena ubhizi ufuna ukukhipha imali, ufuna ukuyokhipha imali, ukhiphela esisodwa. Abesesho njalo encwadini ka-Isaya ukuthi nichithelani imali kukho ongasona isinkwa, nichithelani imali kukho onganelisiyo na? Izani kimi nidle okuhle, emphefumulweni ijabule ngamanoni, sinone sinothe ngoNkulunkulu nangoKristu sithandayo. So asikeni ukuchitha isikhathi ngezinto ezingasho lutho. Sikeni ukuchitha umnotho wethu imphefumulo yethu, bantu baNkulunkulu. Uyabo umphefumulo wakho, wona mnotho wakho, iyona mali yakho enkulu onayo wena. Lona gugu lakho ngizothi iyona mali onayo enkulu omele ukuthi uthenge ngayo, uthenge ukuphila ophakade, ukuthi uvele unikele ngayo yonke. Umphefumulo wakho-ke lo unikela kuKristu wonke. Usuthengile-ke, uthengeni ukuphila okuphakade. So wonke umuntu uzala enemali yakhe ethi yena, uzala enomphefumulo othi yena, omele ukuthi unikele ngawo khona uzofumana okudingayo. Abantu banikele ngemizimba yabo ukuze bakwazi ukuthi bathole imisebenzi. Angithi mangithi banikele ngemizimba yabo sengisho isikhathi sabo. Banikele basebenze o7 hours, basebenze o12 hours, basebenze wonke ama-hour khona bezothola le mali ethenga isinkwa sithenge sikunikeza amandla kwenza ukuthi uphile, uqhubeke uvuke nangakusasa. uNkulunkulu-ke udinga ukuthi unikele ngomphefumulo wakho. Umphefumulo wakho uzokwazi ukuthi uhlale enkosini, bese uhlale enkosini uzothola iqiniso lizokuqondisa ezindleleni, ebese-ke njalo uhlale ebukhoneni bukaNkulunkulu, wenze intando kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Mase usuyenzile intando kaNkulunkulu, usutholele ukuphila okuphakade. Uthi mayebuye uKristu athi, ya mntana wami, wenzeni emhlabeni, uphile yiphi impilo? Wathi, Nkosi bengiphila intando yakho, Nkosi bengigcina iminyalelo 10, Nkosi bengenza izenzo zokulunga, mina bengisiza abantu, bengibathanda abantu, mina Nkosi ngenza 1 no 2 no 3, ngambatha izenzo ezilungile, izenzo zokulunga phambi kwabantu, ngaphila impilo efanelekile, ngaxhumana nawe, ngazana nawe, ngakubuza nsuku zokuthi ngenzeni, ngiphile yiphi impilo, ngihambe yiphi, ngidleni, ngibuke kuphi, wangiyaleza ukuthi hamba ngale ndlela, ngahamba ngayo. Bese ethi, ngiyakwazi, ngiyakuthanda, sisambeni sembusweni wezulu, ngilungisa itafula elihle kabi lokuthi uyodla into oyithandayo. So mesiphila ubuzulu manje, siphila ubuzulu ezweni, simlingise uKristu. Metha sidle izithelo sizidle manje la emhlabeni. Metha sidle kanje, sihambe kanje, sikwenze manje sisaphila kulo mhlaba lo wesono khona kunjalo, silingise izulu bese sithola ukuphulukisa nokuphilisa. Senze intando yakhe ngokusizwa nangokuthandwa inkosi umdali wezomhlaba, ngokulondolozwa nguye nangobungcwele bakhe. So Jehova umdali wezomhlaba uyasithanda, usasiphila ithuba. So bantu baNkulunkulu wasixhumane nezulu njalo nsuku zonke. Ifulangazelela kodwa izulu. Sikulangazelela ukuphila okuphakade. Sikulangazelele ngezenzo zitshengisa ukuthi ngampela siyakufisa, ngampela siyakulangazelela, ngampela sifisa ukwelakanyiswa. So bantu baNkulunkulu, Nkosi nje benani ngibusisa kakhulu. Hlaze nazi ukuthi uKristu uzobuyela abanjani lapha emhlabeni, uzobuyela abangcwele, abambethele inene lezenzo zokulunga ezicolekileyo, abahamba ngomoya, abangahambi ngenyama, abahamba ngothando, abahamba ngokubekezela, abahamba ngomuvi, abahamba ngokuthula, abahamba ngenjabulo, abahamba nesineke, abahamba ngokuzithiba, kwazi ukuyibamba nje. Uthi ya kona amafoni akhona kona right nanani, kodwa ukwazi ukuyibamba. Ubambelele kulokhu uKristu akubusise ngakho, ubambelele kulokhu uNkulunkulu akunikeze kona. Bese yalinda uyabekezela, uhlale ukhuleke njalo, uhlale usenkosini njalo, uhlale ulangazele kwezulu njalo, uhlale wenza intando kaNkulunkulu njalo. Nkosi nje ibe nani, silingise izulu linomthetho, izulu linemiyalelo, izulu linokuqondiswa ngaso sonke isikhathi. Nawe ube nama-rules oyibekela wona, nawe ube nokuganga ozothi angeqi la, angidluli la. Ngaleyo ndlela uzokwazi ukuthi uhlale ngaso sonke isikhathi uzibiyele wena qobo, ngoba ulwiswa ngenxa yokugange oluphulile wena wenza isinoma kanjani. Ngoba imiyalelo esithi enzani isinoma kanjani, enzani isinoma yini. Kodwa uNkulunkulu uthi zibekele ugange, zibekele umthetho, zibekele iziqoqo. Mothi mina ngidla ngale diet, uyibambe lapho,
ungabisawelela ngale. Ila ukwazi ukubona khona ukuthi ngiyalingwa sengiyawa mase usuwelela ngale ukuthi ayingeke sengidle engakudli manje. Nakho sengiqala phansi sengibuyela sengigqoka ibhuluke siyalahleka indaba siyalahleka umuqa. Siphinde sizibiyele ngaso sonke isikhathi. Into ebalekile sengigqoka ama-covenant izivumelana. Mawenza isivumelano noNkulunkulu ukuthi Nkosi ngizozila kulolu suku, qikelela ukuthi usigcine ngoba yonke into izivumelwano isuke iza nomkomelo. Ekwemadimoni ayilwisa ngaso sonke isikhathi ngoba yazi ukuthi uyakomelisa yonke into izivumelwano ibalulekile isemqoka. Uthe nje ngizokwenza ukuthi nokuthi suke izulu selilindile ingelosi seyithe uthe uzokwenza ukuthi uthe uzozila ziyaleyaleswa ukuthi zikulondoloze endleleni zakho zonke. So masazi ukuthi singakwenza konke ngaye osiqinisayo. Singakwenza konke ngaye sho njalo incwadi yabaseFilipi 4:13 uPaul ngingakwenza konke ngaye onqinisayo. Uyasiqinisa, uyasithanda, usenzela umusa, uyasibekela, uyasithanda. Masimthande nathi ngezenzo zethu ngokulunga, ngokuhamba, ngenkambo nangobungcwele. Nkosi nje ibe nani. Busise kakhulu. Hlezi nazi ukuthi uKristu uzele abaxhumana nezulu, abenze intando kaNkulunkulu. That is why ethi yothi ngelinye ilanga kumakholwa suka nina benza ukuba angikaze nganazi. Bathi sasiprofetha sasiphilisa angikaze nganazi ngoba ufuna ukuthi sixhumane naye njalo. Walalela amaphupho, walalela izibonakaliso, wenza intando kaNkulunkulu, ulalela ufunde izwi bese uyaliphila, bese uyalenza, bese libe inkambo, libe isenzo, bese ke nawe uphila wenza intando kaNkulunkulu ngendlela obekelwe ngayo lapha emhlabeni. Ngoba Isaiah 43:21 uthi laba bantu engizenzele bona ukuba bashumele udumo lami. Wena yiphi indlela ozoshumela ngayo udumo kaNkulunkulu lapha emhlabeni? Nkosi benani mbusisi, ngiqinise ngiqondise, niphile ubuzulezweni, niphile ubungcwele, nilangazile kwasenkosini ngaphakathi. Hlezi nazi uNkulunkulu yasizonda isono, uNkulunkulu yabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona uTikTok uLihlithemba Mzobe, uYouTube ubona lona uLihlithemba Mzobe. uTikTok uLihlithemba, uFacebook uLihlithemba Mzobe, Instagram uLihlithemba Wendo with IE Mzobe. Nkosi benani nibusise ndlulisele nakwabanye bathole ukuphuluza nokuphilisa elihle igama likaJesu manje sokuphakade. Amen.